But he sold his account. Okay. Chicken. Kawan bahasa level tire. Natural. You bad. Sebagijima manje. Ngipabona ukuzobana. Yo. But I must unfollow. Guys in a relationship, yo, guys. Look one room. Wow. What is the room? Bedroom. Ha. Bedroom. Sweet story. Mangena wena. Vele gijima bakhuluma into ezinegative. Monde ngithi monde. Ngihlale erumini we-Happy Chobi. Akusale nabo abantu bakho, hayi. Bathi bedroom, baba nithi lapho. But I'm happy for you. TikTok. Ngibonile abantu abale bafollow bayingakho lapho. Okay, Jim. Please explain. Explain what? And that's posted lapha as TikTok apha. Kumele uqale uposta kulo TikTok yami. Zokushakela ngawaha. Uzaposta wena. Hayibo baba Kaliyana. Mando yangi-disappoint. Okay, let's nyenze request ne. Request mofuna ukubuza ukukhuluma noMonde. Hayi. Unga request uma uzokhuluma umbhedo. Check. La baka na baka requesting. Ethi ngicela ngo-bitumen. Khethumuke. Uba nemuhle ya. Shift. Hello. Jani. Jari. As long we happy Monde lala lapho ungafunda ama commentators. As long we happy njayami. Bezobuso ukuthi mina ngangibhizi ka ngifuna ukuzona ngitshela. Kumnyama kunagesi angithi ngihlale Soweto. Ha. Emaforumini nabo gogo. Iyo la bathi backroom thina. Nama backroom. Unamagesi. All right now. Da. Larere iri. Lara. Urarera amakomendi abedayo.
bakhokhile kanti uma ngiceda kuvela abale bakhokhile evela ukugijima bengu-200 phela ithi uma kufika wena so 600 600 so people see you really want me to talk ne manje indlela engengubo eyi-1 maningajoli nenzani lapho silele kwenzakalani wayindlela engengubo eyi-1 irere maningama-cousins-ke wayinilala ngengubo eyi-1 nenzani silele nenzani thatha le nabungozi mani nenzani